Ake ngibingelele kufuna lapho kufinyelela khona ezobuciko meet igama lami uMelisizwe Ngibonumusa ngomnomi ekhaya kusenkandla Friday kwasenkosi yakwaXulu. Namhlanje ke silawo khosini sizokwendlalela uGood Friday. Sinamaciko ahlukahlukene egospel. Yabona nje manje sengihambe ngaye eMaritzburg ngabuya naye fresh ephila. Sawubona sisi. Sanibona njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Kunabantu abangamazi uSindi Ntombela, mhlambe mina ngingamazi, but ngicela nje ubaxoxele ubatshele ukuthi uba uSindi Ntombela inkundla yakho. Mawukhona lapho ongabushongo khona ngizobuza. Hayi bo Jesu. Igama lami nguSindi Ntombela, ngishadile kwaZuma, ekhaya lami kuseMaritzburg, Azaliya. Ngizalwe umama nobaba umfundisi uNtombela. Azaliya ngisho abantu abaningi bayamazi, mhlawumbe ubaba emvuselelweni kababa uMpulo, ubaba uSibiya. Ngikhule kanjalo, ngikhulele enkonzweni, ngiyakhonza, ngiyakholwa, ngisindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu. Ikuphi okunye ngingakwazi ngami ngicula kwi-spirit of praise. Ifika nini lento yakho yokucula igospel noma into nje esivuke nayo ekhaya ngoba bekuwa abazali bekholwa, so sasesigcina nathi sesijoyina sesiyithanda? Ngicabanga ukuthi iqale lapho. Ubaba uyakuthanda ukucula. And ekhaya njengoba ngishilo ukuthi ubaba noma baba bazalwane abalidayo, so uqala kweculo obviously kuzoqala ekhaya. Ubaba mengabe efuna umuntu noma ethi nje akuhlatshelwe sesiyazi ukuthi obviously fanele kube khona ophakathi kwethu einganeni ozokwenza. And mhlawumbe ngakuthatha kuyena ukuthi ngibe nephimbo. Iyona into engiyaziyo, ngikhulele ekhaya kholwa khona, ayikho enye mhlambe imfundiso engibe nayo. So I think leyo background ingisizile kakhulu ekwakheni ukuthi ke noma sengicula nginalo iphimbo, kodwa ke kube khona i-background yezwi likaNkulunkulu ukuthi noculayo akacula ephendukile azana noJesu acula ngaye. Lento ke yokuba umculi asekho ekhaya, sesibuka ke ngecareer yakho yomculo ke manje. Yes. Ifika nini, uqala nini ungena e-studio ukuthatha nje imic ubusuthi sengizoba umculi ke manje? Kwaqala enkonzweni ngiku-worship team ngicula. I believe ukuthi kwaqala lapho way before ke ngiqale nje ukucula esikoleni, because uDumi ngahlangana naye esikoleni high school. I believe wangithatha wangisa khona ibandla ekuthiwa iHawk eMbali. Ngahlangana ne-worship team yakhona, ngaqala khona ngacula. Ngaqala kuma stage ekhaya ingekho i-microphone because ekhaya isebandleni lomthetho, so bese ngakho exposed to indaba zama-microphone. So ukuya kwami e-studio, I believe if I'm not mistaken, kwaqala ngabo 2018. Ngiqala nje ngithi ngiyozama i-project yokuqala yami, ngiyosebenza e-studio. After ngikwazile ukuthi ngibe kwi-choir, I believe ngangikwi-Avoda, there was a group yamantombazane engangicula nayo Avoda, mesaqala nayo ukucula. And then after that ngahamba ngayo recorder, album yami yayibizwa ngoNgambona Ehlezi Esihlalweni. Kaqhubeka nje kusukela lapho ngo-2018 until today, uNkulunkulu ungiphethe ngomusa. Kulungile usale kahle nangu sesicela uPapa sizobe sikhuluma ngelinye